Bafethu nodadewethu, obaba nomama. Odaba engike nganivezela lona ngithe ngalithola loka dadewethu lo owashonelwa umyeni wakhe eselobolile, kwase kuphuma nosuku lomkhehlo weseyashona engozini yemoto. But-ke udadewethu-ke usithole senokuhlukumezeka okubi nokubuhlungu akuthola kumfowabo kamyeni wakhe lo washona ngoba efuna ukumngena ngenkani. Kanti nasekhaya kubo kwakhe usisi engazuthi nakhona akalitholi usizo nesupport ngoba ubaba wakhe umnekela izandla uthi akahlale khona lapha, noma kodwa engazange alikhiphe udwendwe ubaba wakhe ukuthi usiyamkhipha uyiswa kuloya muzi, futhi akaze achelwe nangenyongo because umshado awuzange wenzeke. Banezingane-ke nomkhwena wakhe lo seshonile eziwu-2, but indlela asebemhlukumeze ngayo udadewethu, indoda le efuna ukumngena ngenkani. Nizwile-ke nje ubuhlungu abekebhekana nakho ukuthi-ke ngoba ikhampani yamcela usisi ukuthi-ke uma ingane isithi ukukhula le ncane ngoba washona umyeni wakhe kunengane ayithwele, yathi-ke ingane mesikhona ethi mase-right akeze imvele isikhala emsebenzini uzazosebenza khona la kade kusebenza khona umyeni wakhe, enze umsebenzi woklini ukuze ezokwazi ukuthi ondle iy'ngane. Ngempela inkampani yakwenza lelo qiniso yamfaka kusisi, nayo indoda le ewumfowabo kamyeni wakhe isebenza khona la. Nizizwele-ke indlela bemhlukumeza ngayo khona la ngoba engafuni ukuthi-ke enze lento ayishoyo ukuthi ubemshaya kanjani. Mehlangana naye ephaseji la ngikho khona amakhamera ubemngqubuza ngekhanda odongweni. Uma ngabe emfica ekhishini, wena wabona uJohn Cena athatha isheni iketanga libophele esandleni afika amgquzule ngalo, isipanela amphihlize ngasemakhaleni. Akukho okungenzakalanga kusisi le ndoda le efuna ukumngena ngenkani ebikwenza kuyena. Kushode sona nje isando sika Triple H ngoba futhi uyabona kahle ukuthi i-wrestling le usisi abesebhekene nayo. Nanokuthi-ke kubuhlungu ngoba ngike ngahamba ngigcine ngimbuza ukuthi ingabe wagcina embatha yini nawe yena Mpemundini lo? Wathi yebo, kodwa-ke kwakufana nokuthi nje uyamnukubeza ngoba wayengavumile, but-ke wayeyifosa kuyena. Nabo kubungozi-ke lapho bukhona-ke manje bokuthi-ke uma ufuna ulokhu ufuna ukungena umuntu ngenkani. Ngixoxile nawe usisi kakhulu ngoba nje impela umuntu kwaphela ubuthongo nje. Ngibalise lo mfelokazi ebusuku. Isitori sakhe sangithinta kakhulu, but-ke kuningi-ke after leya voice note yakhe engamcela akayenze, washo ukuthi wayenze yaba yinde. Ngithi hey la ko 22 minutes mangaze ngathi oh ende kangaka i-voice note, but-ke ngayilalela ngase-ke ngilokhu ngi-engage naye. Akhona-ke amanye ama-voice note la khona-ke ayengiphendula izinto engangiyibuza. Ngizonizwisa nje bafethu ukuze nizwe usizi olubhekene nodadewethu lo. Ngabe sengimbuza ukuthi uhlala kephi, washo ukuthi-ke okiphi province. Ngase ngimbuza lo mbuzo ukuthi ingabe washona kanjani umyeni wakho ngoba ngiyizwa usizi alichazayo. Waphendula-ke nge-voice note nansi. Kwashona engozini yemoto. Kwashona engozini yemoto babe umndeni angazo noma ngiyaphosisa babecishe babela kosisi because kwakubhuti umfowabo wasemndenini omdala nomakoti wakhe nengane yabo nayo ingane firstborn yami yayiyohlanganisa unyaka, ukuthi yona ngiyazi ukuthi unyaka beyihlanganisa ngayiphi inyanga, but nayo ibisabambelela, ibingakacathuzi nokucathuza. Kube ingane ayithola ngaphandle, kube umzaa wakhe umntana mamncane wakhe babe u5, kwaphila oyedwa bashona bonke laba abanye. Ilapho-ke kwashona khona umyeni wakhe-ke engozini yemoto. Ngibe sengibuza ukuthi babe nabantwana abangaki benaye, bese yasho ukuthi-ke babili abantwana enginabo. Akekho omunye engibe naye emva kokushona kwakhe, yibo nje laba babili abakhe kuphela. Okay. Okunye ngimbuze-ke ngibuza ukuthi baphi-ke abantwana, wasithi nabo no bakhona la behlala khona eGoli. Kukhona-ke i-voice note la bengiphendula nakhona futhi nansi nje. Ngihlala nabo la eGoli, ngihlala nabo la endlini.
abantwana-ke egcizela ukuthi-ke uhlala nabo eGoli. Okay, ngibese ngoba kukhona iphathi ukuthi la ebechaza khona ukuthi wayethatha iy'ngubo zikamyeni wakhe, indoda le efuna ukumngena, engathi uthi yahamba yaya nazo eSwazini lezo y'ngubo. Ngathi ngimbuza yayozenzani iy'mpahla zikamufi eSwazini. Wathi uyoyicupha iy'ngubo, wathi uyoyizisa kumuntu uyoyisebenza ngoba kusolakala ukuthi ngathi kunomuntu okade icuphele ingozi, wathi uyoyicupha. Zahamba nje kanjalo. Wabuya-ke seshaya iphambano-ke phambi komnyango-ke. Wayindlu yami nomyeni wami. Wayishaya iphambano-ke eqiba-ke beSwazini, noba nje sekusebusuku yonke leyo nto wayeyenza. Okay. Kula bengimbuza khona-ke ukuthi-ke eveza ukuthi wayehambe ney'ngubo ngaphi, ukuthi wayeyozenzani iy'ngubo, ukuthi wayeney'ngubo eSwazini zikamyeni wakhe eseshonile umyeni wakhe, ethi uyozibhila. Remember-ke ukuthi engozini yemoto kwakushone abantu abangaki abala ko-6, but lo obuthi ukuthi athathe izingubo zikamyeni kwalo makoti afuna ukumngena ngenkani, uhamba nazo uthi uyozibhila ngoba uthi kusolakala ukuthi ingozi yayibhiliwe, kwakuyingozi yokwenziwa. If kwakuyingozi yokwenziwa, yini athathe iy'ngubo zomuntu oyedwa kuphela ahambe nazo ayoyibhila, aphinde abuye ezendlini yakhe azoshaya lezi phambano ethiwa wayeshaya phambi komnyango. Ngesimo sokuthi-ke abechaza ngakho, ngigcina sengimbuza ukuthi uyakholwa yini lo, nokuthi kuba bayakholwa yini. Waphendula kudadewethu la, Ubaba makasonti. Umama mebesonteza yonini. Yimi nodadewethu nalaba abadala abasonta eNazaretha, basonta kwaShembe. Ubaba nje akasonti. Umama besonteza yona eBright. Abafethu-ke nabo abasonti bayavakasha nje ePhakamende. Bayavakasha esontweni lakaShembe, but abantu abayinikela nabagize inkosi ithina. okay, avele yangijulukisa-ke le, yabo, iyangijulukisa-ke le South Africa, ngoba manje niyamuzwa kusisi ngokukholwa kwakhe ukuthi-ke ekhaya baba wakhe akakholwa, umama wakhe uyisayoni, yena-ke udadewethu-ke uyasonta, usonta weNazaretha, benabafo balandela kweNazaretha, but uyena nodadewabo bakwazi ukuthi-ke bagcine bezinikela ebandleni akhonza kulona usisi alishoyo. Ubaba njengoba engakholwa, uyena futhi lo ingane angasafuni ukuthi ayimukele. Uyena kodwa wamukela amalobolo onke kaMkhwenyana. Washona uMkhwenyana akayikhiphi ingane ayihambise-ke emzini, but-ke usethi ingane ayiqhubeke ihlale khona lapho ihleli khona, isho ingane kodwa ukuthi ngihleli phezu kwamalahle la ngiyahlukumezeka. Kangangoba njengamanje isiziyahamba yayoqasha ney'ngane zayo ngoba ingasazi ukuthi kufuneka ishone ngaphi. Umama wayekhona uyaphila, imithi iyabika kumama, nomama naye uthi khuluma nobaba wakho, ubaba uthi buyela khona le eziko la khona-ke osha khona. Kube kuningi-ke sikukhulumileke nawe usisi. Abona sisi, angingakusho nje kuwena, uma uphele kulowo mndeni lo, umuntu owuze ngaye akasekho emhlabeni, yabo, akasekho, uyazi naye lapho ekhona, yabo, ukuthi ukushiye engakakufaki vele emagcikeni, awukathelwa ngenyongo kuloya muzweni, yabo, awukathelwa ngenyongo, and isigcino uzofa ushiye iy'ngane zakho. Lo sekuya solisa ukuthi kungenzeka ukuthi ukuhamba kamfowabo isandla sakhe leso. Konke lokho nje ukuthi azothatha iy'ngubo, ayobhila iy'ngubo, abuya ezendlini yamfowabo, konke lokho isigcine lowo muntu uzokubulala. Ayikho into ezokuphoqa ukuthi ithiwa gana yenze njani sisi. Uma nje uphele lapho, yabo, ubaba wakho naye uyabheda, yabo, ubaba wakho uyabheda because kwayena
benaye lo Ndodamphini lo nomndeni kaNdodamphini bangaboshwa bafakwe ngisho ejele if kuwukuthi bazoqhubeka bafuna ukuthi-ke ba-impose yena ukuthi angazi yabo mhlawumbe khona okungale ongangitsheli khona ukuthi mhlawumbe akaze aforce ngenkani ukuthi alale nawe yabo ngoba ngizwa nokuthi wakwalala egoli yabo I don't think wezoliyeka ilo thuba elinjengalelo yabo ukuthi mhlawumbe afuna ukubamba ngenkani alale nawe but-ke angazi kuningi nje yabo khona washa khona ina address kuliyo kuwo lowo two room kona kwakuliyo uyabo kuke kwenzeka vele ukuthi size sidibana mina naye kodwa azange kuze kube nayo isikhathi esingakanani kwasona lo msindo ngoba ngibona ukuthi hayi angeke ngize ngikwazi ukuthandana nomuntu enganayo imizwa yakhe anginayo ngiyadlwengula vele ngiyaresho because noma ngimtshela ukuthi akanginawo ama-feelings wakhe wahamba woposta ku-Facebook ukuthi umuntu uma uthandana naye ithi ama-feelings wakhe uchazane ngamphendula khona ku-Facebook ngathi musuke ukuthi umuntu wakho uthi umfazi kamfowenu uma ethi akanawo ama-feelings wakhe uchaza ukuthini akukho ibhude engizokufihla lakho zivele ngidinga usizo nokubonisa ukuthi yiphi indlela ekumele ngiyithathe yona impela inyanga ngicishe kwaba inyanga eyodwa ezimbili or ezintathu ngizama ukuhlala emkhukhwini wakhe ngoba leyo kuqala inyanga ngathi ngiyazama sadibana ke ngokucansi kule eyesibili level kwase kunomsindo khona kwase kuliwa khona ngaphuma ke ngihamba ngayoqashela ngoba ngangihola 460 lapha ngeviki ngihamba ngayoqasha ebe inretnisha vele ngitshela nokuthi uzongibulala wavela unaso isibhamu engitshela ukuthi uzongidubula idubule ngaba nandaba ngathi as long as mina nempilo yami ngisafe ngaphuma endlini yakuhamba ngoqasha nganazo ngishinto zasemqashweni ngawohlala khona ngasimama khona ngiyabonga nje ukuthi ungibonisa ukuthi vele ngiphume ngiphela ngoba nokuhamba abantu ngumuntu ovela lapha ukuhamba abantu besintu angikwazi ukuhamba abantu besintu ngiyahluleka nje angazi ukuthi ngizokuyini mina kuyavela embengeni ngiyonikela khona than ukuthi ngiye kumuntu ngithi ngiyohlola nami vele kumthuka kwami ngase ngibona vele ukuthi uyena wambulala nginako lokho namanje enhlizweni yami ngoba yikho igama vele engamthuki ngalo ngihlale ngimthuka ngayo yonke into so mina bengitshela ukuthi kwenziwe into right kodwa ngahamba isikhathi ngabona ukuthi akuyona into kuthiwa kwenziwe into la just esigcinwa yena so ngangisavalekile inkungu yaye ngivalile ngihlale ngisho ngithi nalalele khona mina ngicela nje angithethelele ukuthi ngize ngidomeke ngaleyo ndlela ngicela ukubuza laba fethu angazi kusisi noma ngim-advise ngendlela e-right noma e-wrong yini but-ke I will go through the comment section ngizwe-ke izimvo zenu nanokuphawula kwenu ukuthi nithini but nanku umbuzo wami lo khona uma ulobola usuthatha isinqumo sokuthi-ke uyazabalaza ngokuthi ufuna ukuvusa umuzi ufuna ukuba nawe ube nesithunzi ube indoda kukhona abenewenu nabo bengashadile njengaye nje lo bengaloboli futhi bengayihluphi bengazange futhi bakulekele naseloboleni bakugcwalisele eloboleni ulobole usuku expecta ukuthini wena umuntu wesilisa mangase kuthiwa ke uyahamba emhlabeni ngale ngane yabantu elandayo okungeyona imoto okungelona ibhayisikili okungeyona into yokugqoka ngoba phela lokho siyazi ukuthi kuye kubekwe ekhaya kugcina ke mhlawumbe kufika isikhathi sokuthi kuyagezwa sekungakwazi ke mhlawumbe ukuthi imoto isetshenziswe ka umndeni mhlawumbe elabo noma mhlawumbe izingane zakho nezingubo zakho zonke ayifakwe egodini zonke ayishiswa ukuthi ziyashiswa zonke ziye zibe khona mhlawumbe lezo egcina mhlawumbe mase ihlanjuliwe zisetshenziswa abantu kulokho komuntu asiyeke lokho kokungenwa ngoba kwakuyinto eyayidala leyo umkhuba yayenziwa komama bethu nakogogo bethu nakokhulukhulana bethu kemumva esikhathini samanje nemithetho ekhona yamalungelo yabantu nje bonke bephila sithini ngomuntu okhona ophila ngamalungelo akhe naye
akagitshelwe njengemoto yilaba abasele, angabi nazi yena ukuthi uthatha siphi isinqumo. Uma ngabe nani nimukela amalobolo, uthini umthetho mhlambe njengamanje siye komdala uma nimukela amalobolo bese ke eyadlula umyeni makapheleliswa mhlambe zonke izinto, kuthiwani? Ngifisa ukwazi nje bafethu, ngoba lento le uyayibona ukuthi nje abantu simame basalele. Ngizosho njalo nje kubeka kanjalo, ngithi yabo ngixolisa mangezwakali, basalele ikakhulukazi laba abavele endaweni ongathi isemakhaya, ngoba yibona abahlukumeza kakhulu yilo mkhuba noma leli siko, ungabe isiko lokungenwa. Basalele ngokungawazi amalungelo abo, but mhla bavuka bakwazi ukuzimela ngamalungelo abo, hey, ayo kwehlenyuka amaveni kaMkhwanazi, ayo kwehlenyuka amaveni kaMkhwanazi. And icala le-rape, hey, kunabantu abahlele ejele ngempela bazange badlwengule, but-ke kulokhu asazi, ngoba niyamuzwa ngisho usisi uthi kufana nokuthi wayemnukubeza. Kukhona-ke iphathi engiyibuzile ngeke kodwa ngiyidlale la kunina, ngoba sengisabela naye undoda Mphini thuna nesibhamu, angazi ayibulala ingane yabantu. But-ke ilona kusizo libafethu elibhekene nawo udadewethu lo. Ngicela nimlekeleleke ngama-comment ukuthi-ke nama-advice ukuthi-ke sim-advise sithini. Thina sicele khona akathuleleni sizomlekela khona, because kukhona iphathi la engimbuze khona ukuthi ucela lophu usizo kuthina. Usizo esinalo thina kuyena ilo lokumcheckela ukuthi kwenzakalani ngeclaim yaka-RAF ye-loss of support kamyeni wakhe, njengoba esho nje ukuthi indoda Mphini le, hayi bafethu, hayi, ithe akangayinikezwe imali, but-ke ingane yangaphandle nesiyitholile imali, but ezakhe nomyeni wakhe azitholile, ziyahlupheka kumanje. But-ke nakhu la ngimbuze khona ukuthi-ke udinga usizo olunjani kuthina. Usizo alidinga yilolo lwaley'mali ukuthi sezivaleke isikhathi eside, angazi ukuthi ngizothi ukubamba lokho nginikeza i-date kuphinde kuthiwa ihlehlile, ngiphinde nginikeze enye i-date kuthiwa ihlehlile nje qeda unyaka kuphinde nginikeze enenye. Cause nasemsebenzini imali abanginikeza yona azange emsebenzini benginikeze imali ama-UIF nama-Provident Fund, azange benginikeze zonke lezo mali. Banginikeza nje imali eyodwa, naye ngingayazi ukuthi kwakungeyani, babeyicezulephi imali ababenginikeze yona. So ngike ngathi ngiyazama mhlawumbe ngithi ngiyozama ukuthi ngifune ngiye eScorpion, kuneScorpion esikhona la eGoli ngihlala ngakhona. Ngathi ngiyazama ukuthi ngifuna ukujoyina khona ngizokwazi ukuthi bengi-attendele le case, ngabatshela basebethi abakwazi uku-attend i-case bona esemuva, bazo-attend i-case eyamanje ngoba sengijoyinile. Ngangasaqhubeka-ke, ngangasaqhubeki ile yaley'mali, cause manje angisazi noma lo mmeli usethomene naye lo kusokwenziwa mina isilima, cause bayalazi nabo le office, naye lo mmeli futhi bayamazi, ummeli owafika ibalini khathi kushoniwe. So manje ilolo nje usizo engilidingayo ukuthi ngazi ukuthi kuqhubakala ini, cause nginako ukufona ngifonele le-Nelspruit, kuney'namba enginakuyifonela ezakwa-RAF e-ofisini, ngazi noma i-ofisi elikhulu yini, ngangithathe e-court. Nginako ukufona ngifonele khona bengitshela ukuthi hayi i-case on, kodwa manje into engididayo ngale case le eyengane yangapha ayithola ngaphandle sezaphuma, le ayiphumi, lokhu nje istakile nje ayiphumi. Makumele ngibizwe i-date, ngingahamba ngabizwe ePretoria ngaye kuma-specialist, mase kumele ngiphinde ngibuyele futhi
Akuzisekho into eqhubekayo kuthiwa kuhlehlisiwe i-date, trial date ihlehlisiwe. Last year unyaka wonke kwathiwa kuhlehlile. This year sekuthiwa kuhlehlile futhi ku-next year ngo-October ngeyi-10, ngo-February ngeyi-10. Next year 2027 ngeyi-10 February. Bangisendele namhlanje leyo date. Okay, ngibe sengimbuza-ke la ukuthi-ke ubani kahle kahle owayeshayela imoto, yabo? Ngoba ngifisa ukuthola ukuthi-ke i-claim ukuthi umeli wayilontsha le claim yakhe wayilontsha ndlelani mhlawumbe, yabo? Because uma yethi abayitholi imali iy'ngane zi-receive imali yazo i-claimant yaka-Road Accident Fund le kufuneka kube settlement for i-loss of support, but on other hand sekuvela ukuthi iy'ngane ezala ngaphandle imali iphumile kuyona. Akwazi-ke kanjalo, akwazi ukuthi kube khona othola imali omunye angayitholi, yabo? But-ke ngokuveza iy'nkinga akasebhekene nazo nokuthi-ke indoda mphini le efuna ukumngena iyona naye elokhu ixhumana nommeli, asazi-ke. But ngiye ngambuza ukuthi njengoba ngisho ukuthi ubani weshayela imoto-ke ngoba bengifisa ukuthola lokho, because always ka-Road Accident Fund udriver uhlala nje ene-disadvantage yokuthi-ke kuthiwa uyena okhoza ingozi, noma kuthiwa ingozi ingenziwa ngayena kodwa abamniki leliya percent eligcwele lu-100% ka-RAF. Kuba-ke kuthiwe noma ingozi yenzakele mhlawumbe bungakwazi ukuvika, yabo nje kuningi nje bafethu, kuningi. But-ke abantu abazi ngo-RAF they know ukuthi lokho engikusho ukuthi mhlawumbe ngithini, mhlawumbe kongazi sometimes sokubuye sichaze ngelinye ilanga. Bengimbuza lokho-ke la wayiphendulelayo ukuthi kwakushayela bani. Ubhuti wakhe wayeshayela imoto, lo walimala nomfazi wakhe ney'ngane zakhe ezimbili. Umfowabo wayeshayela yena ebengenayo imoto, ebengenayo. Okay, bese ngimbuza lana ukuthi ubani kwayebenzela i-claim, yabo? Wagcina sesho-ke la. Manje bhuti njani, bengisacela ukubuza ukuthi kuzodingakala yini edingakalayo ukuthi ngithole usizo. Nkosi yami, bese yini enizoyidinga? Bese ngidabukisela sengaze ngithi ngenza i-voice note ngimphendule kunina. Kulungile, kodwa-ke ngoba nangokuthi-ke ngimtshele phambi kwenu ngimenzele i-voice note. No, my sister, khuleka, sizokulekelela sisi wami. Ngizokubhalela phansi ukuthi what details esiwadingayo sizosikwazi ukuthi-ke si-check-e le nto yakho ukuthi kwenzakalani. Ngiyabonga. Baze bangihlupha la bantu engabobani. Hello? Oh, sisashutha mama la. Sisashutha, ngicela ubuyele kumina. Unini lo muntu engiphazamisa, nkosi yami. Yilokho-ke South Africa nanto ukusizi-ke lo kadadewethu. Siyacela-ke ukuthi nilekelele ukum-advisor ukuthi enze njani kulesi simo abhekene naso. Ibuhlungu-ke le nto yokuthi ukhethe ukuthiwa hamba uyogana, uzinikele kulowo osuke nawe inhliziyo yakho osomnikile yona, bese kuzovuka imvukuzane nje ezovele ivuke emndenini, ibe nje yiphela nje, ingabi imvukuzane yokuthi izovuka imvukuzane bese iba yiphela endlebeni kwena. Kuthiwa ayishadile le nto, ayilobola ngisho ukulobola, inoma bey'ngane kodwa isifuna ukungena lo dadewethu lo. Ila nje imfuna ngento ecijile, asazi-ke. But-ke bantu besimame, amalungelo nenawo as much njengoba nabantu besilisa benamalungelo, njengoba ney'ngane zinamalungelo kulo uhulumeni akulelizwe elisiphethe nakulo uhulumeni obusayo. So kumane nifune ngamalungelo uma ngabe ubone umuntu ukuthi la ngiyalimala, ngibona ngathi amalungelo ami ahuduleka phansi, funa amalungelo akho uthole ey'nhlakeni zomthetho ezokwazi ukuzikulekelela. Yilokho nje. But-ke sizoni-update going forward, mas-engage ngaye emetha kadadewethu la, sizama ukumlekelela kulokhu leli side. But kulokhu okuthinta i-abusive nani, I'm praying ukuthi-ke no, ngicela ukuyibamba la. Igama ngumduduzi Sibongo kaMkhwanazi, inhlangano esivela kuyona Ithuleleni. Ngiyabonga, nisale kahle.